Ngiphinde ngibonge ukuthi nithathe leli thuba lokubukela nayo le video. Namhlanje nginiphathele umuthi abawubiza ngokuthi incotha, abanye bathi incotha. Amakhasi alo muthi-ke uma ngabe uke wawathatha, wawagxoba wase uyawomisa, ayasiza kakhulu-ke ekuthenini uma ngabe unendawo eyisilonda noma eyinxeba, uvuvuzele leyo mpushana leyo yamahlamvu, uyivuvuzele lapho esilondeni. Iyasiza-ke ekuthenini i-drain amanzi lawa asuke ngaphakathi noma imunce amanzi ukuze isilonda singabi nobovu, singavundi. Uyasiza futhi kakhulu uma ngabe unethumba. Uma unethumba uyakwazi ukuthi usebenzise yona le mpushana yamacembe okanye yamahlamvu, ufake yona ethumbeni bese uyabhandisha. Ithumba liyashesha-ke ukuthi livuthwe bese lakha umlomo ukwazi ukuthi ulikhame. Uyasiza-ke nje kakhulu ekutheni futhi ungavuvukali noma ngakuthiwa mhlawumbe uke washelela wanyela, uyasiza futhi uma uzothoma ngawo ukuthi usheshe uphole. Uma uzosebenzisa-ke isithombo salo muthi uzowutshala nje egcekeni noma urawundise igceke utshale wona lo muthi, uyasiza kakhulu ngoba uletha inhlanhla futhi uyakwazi nokuthi uvimbe nemimoya emibi yabathakathi egcekeni ukuba ingangeni nje nhlobo ekhaya. Lo muthi futhi uyasiza kakhulu uma ngabe kuwukuthi mhlampe ingane noma abafana kade beyosoka, iwona osizayo futhi ukupholisa into yabo uma ngabe kuwukuthi isiqala mhlawumbe ukubhibha noma ukuba nesilonda. Iyasiza kakhulu nje ukuyenza ukuthi isheshe iphole. Siyabonga kakhulu-ke, iyona-ke incotha leyo. Njengoba nibona-ke nazi iy'thombe enginiphathele zona zayo. Ngiyabonga.